Egameni lika Jesu Kristu. Amen. Ungcwele, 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 ungcwele. Hallelujah. Umzalwane ozokuma abazalwane la uzawushare izwi qala esizothi or ekuzothi abanye mabeshumayela bashumayele kulo ilizwe lishere ngilo mzalwane. Hallelujah. Amen. Asipha ke stream brother Vusi sizokwamkela ke ubrother Kwanele aze ngaphambili. Ngamini lika Jesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Samkela ubhuti wethu. Hallelujah. Ozasisherela lento uThixo ayibekile kuye namhlanje egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Sisi owner kule ndawo namhlanje egameni lika Jesu. Amen. Ubalekile. Amen. Ay, theka ndakabalekanga bazalwane. uThixo ke umthembile. So nathi kumele sithembekele uThixo ayibeke kuye. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Amen. Phahleli khona kunesimanga unenjabulo igama isiphepelo ngiyamazi lapho ehleli khona kunesimanga ebukhoneni bakhe kunenjabulo igama lakhe lona isiphepelo ngiyamazi umhleli yena akawozeli angeke kuba utekube. Thank you Jesus.
Amen. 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 Ngibingelela abathandekayo egameni lenkosi Jesu Kristu umsindisi wethu. Amen. Namhla emini sizophakamisa igama eliphezulu kwamagama onke. Sizophakamisa igama eliphila kwaphakade. Asike sizophakamisa amagama wethu kodwa sizophakamisa igama. Leli gama linamandla abathandekayo. Leli gama likuphila kwaphakade. Ngicela sivala amehlo. Nkosi enamandla. Jehova lophilayo. Dwala lesindiso yethu. Dwala lesiphephelo sethu. Oh my refugee, you are my redeemer Nkosi. Siyabonga Nkosi onamandla, siyabonga kusiletha kule ndawo uNkulunkulu onamandla. Ngegama elinamandla liphila kwaphakade. Oh Nkosi onamandla, uthi ilizwi lakho lingumlilo. Malidle konke kule ndawo uphakamela abantwana bakho ukuthi bangayithobele yakhe intando. Ngoba ilizwi lakho linamandla liphila. Izwi lakho lihlukanisa amalunga nomkantja. Izwi lakho linamandla liphuzisa imbabala. Izwi lakho lifohloza izihlahla zemisedari. Izwi lakho likuphila kwaphakade. Ngaphandle kwakho Nkosi singaba yithina, singasabalala njengamanzi. Egameni nangegazi likaJesu, thambisa inhliziyo zabantwana bakho Nkosi ephilako. Egameni nangegazi likaJesu, bafula Nkosi indlebe zakamoya Nkosi, kuze izwi lakho Nkosi bakhona ukulizwa. Ngoba linamandla leli lizwi Nkosi ephilako. Ngegama nangegazi likaJesu, Baba siyabonga Qhawe lamakhawe, siyabonga Nsimbi kayiGobeki, siyabonga Vela Bahleka, siyabonga Nkosi ephilako. Wena wedwa Nkosi ongalinganiswa nabonkulunkuluwane, wena wedwa Nkosi othembekile. Izwi lakho Nkosi likuphila Nkosi, uthembeka kwakho Nkosi kulihawu lokusivikela. Egameni nangegazi likaJesu, odwala laphakade Nkosi senamandla, yidla konke kule ndawo umlilo okothulako. Egameni nangegazi likaJesu, Baba siyabonga Qhawe lamakhawe. Jesus, amen. Ngibingelele abazalwane kule ndawo egameni lenkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Izwi esolibheka namuhla litholakala lapha kuJude 1 verse 18. Na 2 Peter chapter 3 verse 3. Ngicela ungakwazi ukumfundela. Sewulitholile lapha. 2 Peter chapter 3 verse 3. Jude 1 verse 18. Jesus Christ. Ngicela kulifunda lela Jude. Yeah. Jude 1 verse 18. Bathi ngetikhathi takugcina kuyafika labahleka bulima, bantu labanganandzaba nekukholwa, labahamba ngenkanuko tabo. Bengicela uzongifundela u2 Petro 3 verse 3. 2 Petro chapter 3 verse 3. Ngezinsuku zokugcina kuyakufika abahleka usuku behamba ngezifanuko zabo. Verse 4. Lethi siphi isithembiso sokufika kwakhe na? Ngokuba uselokhu babalala. Amen. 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 Jesus Christ Nkosi. iBhayibheli sekuyafika labahleka bulima. Wabona wathi sidilima masime lapha kule ndawo. Kanilutho mhlobo wami, ngizokutshela mhlobo wami namuhla. Kuthi khona inkosi engaphezulu kwamakhosi. Ikhona inkosi. Sizophakamisa leli gama lalenkosi. uJesu Kristu mhlobo wami. Wayibona uDavide lena. Makafeyisana noGoliath. Wathi uDavide uza ngenkemba nangesikhalo wena, mina ngiza ngegama mina. Wayibona futhi uDavide lapho mawubo 138 wathi legama uJehova yaliphakamisa, uphakamisa nelibito lakhe. Leli gama bangcwele linamandla.
namandla liyasikhulula leli gama esonweni. Sasibounded sipasiwe kwa-masturbation, sasimasturbate abusuku nemini nkosi yami, sasigembula, sithanda igambling, sasithanda amantombazane enkosi yami, sasibhema ugwayi, sasithanda utshwala enkosi yami. Amuhle njalo uJehova, uNkulunkulu namandla, uNkulunkulu weqiniso. Mhlawumbe ngizokutshela ukuthi ukhona uJesu namuhla okhulula umuntu esonweni, ikhona inkosi yamakhosi, ukhona uJehova lophilako. Mhlawumbe ikhona inkosi engalinganiswa nabonkulunkuluwane, ithembekile le nkosi yamakhosi, yasikhulula esonweni mhlobo wami. Namuhla mhlobo wami uthi namuhla mawulizwa lizwi lami ungayenzi belikhuni inhliziyo yakho mhlobo wami. Ngizokutshela mhlobo wami ukuthi ikhona inkosi mhlobo wami. Abanye bedlulile mhlobo wami, abanye bedlulile namuhla, abanye bayendlula namanje, abanye basazodlula mhlobo wami. Lo mphefumulo mhlobo wami mayencwadini yaHezekiya uthi yonke imphefumulo ingayakhe uthi behold all souls are mine, the son of the father and the son of the son. Le mphefumulo ingakaJehova mhlobo wami. That's why namuhla mawulizwa lelizwi ungayiqinisi lenhliziyo ngoba wazi uzophuma nini kulo mhlaba mhlobo wami. Ikhona inkosi mhlobo wami, sizokuqinisekisa sithi ukhona uJesu, sizoletha ithemba phezu kwempilo yakho mhlobo wami, sithi ukhona uJesu mhlobo wami. Ikhona inkosi enamandla mhlobo wami, nathi sike sacindezeleka mhlobo wami, sayilandela imfundiso esingazazi, salandela imfundiso zasekhaya kanti lutho mhlobo wami. Ikhona inkosi esimisile kulo musa nanamuhla. Sizothi ikhona inkosi mhlobo wami nanamuhla, ukhona uJesu mhlobo wami, yena yedwa wafa eGolgotha, yena yedwa waleka siphambaneni eCalvary. Sime ngaye lo Jesu nasime lapha mhlobo wami. Nkosi yami, sime ngaye lo Jesu Kristu mhlobo wami. Uthi for in him we live and move. Siphila kuye lo Jesu, sihamba kuye, sime kuye lo Jesu Kristu mhlobo wami. Asikabika wethu amandla kodwa sime ngale ngadangada yona yodwa nkosi yami enamandla esekela umhlaba. Nkosi yami, yona yodwa edala izinto ezibonakalako nezingabonakali. Unamandla lo Jesu, akashintshe isimo sakho lo Jesu Kristu mhlobo wami. uNkulunkulu aguqula isimo semuntu, yonke into impossible yonke into impossible uyenza ibe possible. Okunamandla lo Jesu. Wambuza uHezekiya wathi lamathambo mawubuka lo mina sengahlangana nawo. Nkosi yami, nami ngithi mhlobo wami, sebakubizile ngamagama amaningi, sebakubiza ngenyawupe, bakubiza ngesifebe, kodwa ukhona uJesu oshintshe i-identity yomuntu, ubizwe ngobuvangeli. Yena yedwa unamandla, unamandla lo Jesu Kristu mhlobo wami. Sizoqinisekisa mhlobo wami sithi khona inkosi. Siphuzile utshwala siyabazi mhlobo wami, sibhemile mhlobo wami, siwalandela amantombazane mhlobo wami, asikake sasizeka mhlobo wami. Sithi thina ikhona inkosi engalinganiswa nabo uNkulunkulu, ithembekile le nkosi mhlobo wami. Isibizela ebudweleni le nkosi, isibizela ebudweleni le nkosi. Wathi makakhuluma noMoses, wathi awutshela ngama-Israyeli ukuthi makabe ndwele ngoba mina uNkulunkulu ngidwele. Isibizela ebudweleni le nkosi enamandla. He is holy, unamandla lo Jehova, unamandla ngomlilo. Nkosi yami, uthi umlilo oqothulako. Makakhuluma uJeremiya uthi ilizwi lakhe lingumlilo. Nkosi yami, makakhuluma uIsaya uthi wabona ethempelini phakama umusi wentuthu ngoba uJehova ngumlilo oqothulako. Sokutshela sithi ikhona inkosi mhlobo wami namuhla, ikhona inkosi mhlobo wami. Sizoletha ithemba phezu kwempilo yakho, sizoletha ithemba mhlobo wami. Ungakadluli kulo mhlaba, sithi nangu uJesu, mthatha umezo wakho, mthatha umezo wakho lo Jesu. Linamandla leli gama, linamandla leli gama, linamandla leli gama liphila. Silandele zonke indlela Nkosi yami, sabathi siyahamba senyangeni, sakathola ukuphila,
safika kuJesu yena yedwa onamandla, the creator of the universe, Jehova wezimpi, Jehova Thaba, Jehova Sebaothi, uNkulunkulu wezimpi onamandla lo Jehova. Enkosi yami, ikhona uNkulunkulu onamandla mhlobo wami, khona uNkulunkulu onamandla mhlobo wami. Inkosi yamakhosi, lesi sandla mhlobo wami usilulile namuhla. Uthi ufuna lesi sandla, makeze azosibamba lesi sandla. Uthe sakhe isandla, uhlala silulile kubantu abanenhloko elikhulu. Uthe sakhe isandla, uhlala silulile kubantu abatushana nemicabango yabo. Nasi isandla mhlobo wami, sona sodwa savululwa nje ubufu. Namuhla sidinga wena leso sandla, sidinga ukuphinda mhlobo wami. Woza lo Jesu Kristu phethe ukuphila mhlobo wami, woza mhlobo wami, namadrugs akwambile mhlobo wami. Ayamazi uJesu wona mhlobo wami, wena ongamazi uJesu mhlobo wami. Come and humble kuye lo Jesu mhlobo wami, uzokhulula. Wabuyakhulula Nkosi yami, wakhulula ama-Israyeli acindezelekile ngaphansi kwesandla sikaFaro. Uyakhulula le Jehova, usakayisindisa impilo yakho loNkulunkulu onamandla, sakasindisa uJehova mhlobo wami. Ngenkathi uDanyeli bamphosa emgodini ey'ngonyama, wavela yena ngoba uyidwala, uyabasindisa bakhe. Mhlobo wami, nangu uJesu Kristu sisi wami, nangu mfowethu, nangu uJesu Kristu, unamandla lo Jesu Kristu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. uJesu Kristu inkosi. Jesus Christ is uJesu Kristu inkosi. Jesus Christ is the Lord. There is none like him. Amen. Namhlanje sizomemezela igama lika Jesu Kristu, Hallelujah. because also God fetched us from somewhere. uNkulunkulu wasilanda siphile ezonweni, sizophakamisa lakhe igama. Jesus. We are here to lift up his name, because I'm here to tell you, the same Jesus Christ that saved me from sin, the same Jesus Christ that saved me from masturbation, the same Jesus Christ that saved me from dating, he can also save you. Hallelujah. Nangu uJesu ophilisayo. Unamandla. He says, come to me all of you who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Mawunganayo uJesu uyasindwa. Nathi besindwa sijona kodwa singanayo peace. Nangu uJesu. Hallelujah. Uyasindisa, uyahlukanisa umuntu nesono. Nangu akakusindisa nawe. Amen. Bengiphile esonweni nami, because there's a void in everyone. We try to seek peace in people. We try to find joy in alcohol. We try to find joy in tangible things. But ukhona, he gives eternal joy, eternal peace. Because the things that we find peace in, they are temporary. But ukhona, nayi peace yakho ikuJesu Kristu. Your joy is in Jesus Christ. Hallelujah. Nangu uyasindwa ngesono, nangu uJesu. Thathe. Ndajola nami, Yeah. ndajola kodwa benginganayo le peace. Bengifuna ukuyifumana kubantu kodwa itholakala kuJesu. Hallelujah. He said, taste and see that I am good. Taste and see that he is good. Yini utesta izinto zehlabathi. Come and taste this Jesus. Nangu Jesu. Come and taste who is good. Jesu. Sathesta ama-boyfriend nathi. Yeah. Sathesta izinto zethu. Kodwa azange sasindisa. Kodwa nguye uJesu wasindisa.
uJesu makafika uyashintsha impilo yentombazana beligqoka isitebezana lihamba lingcunu. Wafika uJesu belimasturbata. Wafika uJesu. Nangu umsindisi, nangu umsindisi. Lesono uyasazi uJesu angakuhlukanisa naso. Come and taste. Taste utshwala. Come and taste him now. Taste izinto eziningi, ama-drugs. Nangu, come and taste this Jesus. For he says, taste and see that I am good. Akekho njengaye. Akekho. There is none like him. I'm here to testify. Ukuba akekho onjengaye. Akekho. We have tasted so many things in this world. Sijabulisa temporary. Kodwa yena ujabulisa for eternity. Nangu uJesu. Come to me. Uyasindwa nomthwalo. Nangu uJesu. Akadingi imali yakho ukuba akuthwalele. Ukuthwalela mahala. Nangu uJesu. Wasithwalela mahala nathi. Nangu akakusindisa nawe. Akakusindisa. Nali ithemba lakho litholakala kuJesu. Nguye ithemba lethu. Nguye ithemba lethu. Come to me, all of you who are weary and heavy laden, I will give you rest. Come to him. The rest is found in Jesus, not kubantu, not osontweni, not kubafundisi, kodwa litholakala kuJesu. Nangu Jesu. Nangu Jesu. Udinga inhliziyo yakho. Udinga inhliziyo ekholwayo. Nangu umsindisi. Udinga inhliziyo. Uzangena kanjani kugcwele izinto zehlabathi? Nangu uJesu uyahlukanisa. He says, if only you acknowledge your sins, for I am a merciful God. Nangu uJesu. Acknowledge ukuba ngiyasindwa Nkosi. Ngiyasindwa, ngiphethe umthwalo. He is merciful. His mercy endures forever. His mercy is eternal. His mercy was made for you and us. Come to me, all of you who are weary and heavy laden. He will give you rest. Irest yakho ukutholakala kuJesu. Ayitholakali kubantu. Abantu seze bakusize. Kodwa nguye uJesu who is able to save you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Brother Ndando ngicela uzela ngaphambi. Thank you Jesus. Hallelujah. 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 Ikhala bade santa. Hallelujah. Hallelujah. Umusudlalelwa le video. Inkosi ngenzile ku ahlala ngami. Hlekisa ngabantwana bami.
bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Yenza ngandlela zonke inkosi yokuhlangula umphefumulo wakho. Hallelujah. Hallelujah. Ziphile indlela. Khona indlela yokuphileni. Ikhona indlela yokufeni. Yeyiphi indlela oyithethayo? Ayijabuli inkosi. Njengoba silapha nje abantu bayatshona esokweni. Bayafa abantu. Bangahlekisa manje abantu. Bahlekise ngayo le vangeli. Siyenza isikhathi lapho ukuhleka kuzophela. Yeah. Uzobukhala. Ungayamkeli nje inkosi namhlanje. Ikhona indawo ibekelwe yona. Ngisho njengophila nje ngoku. Umphefumulo wakho uyangcungcutheka. Abaqambi banga abazalwane besithi bebesesonweni. Sesibhema ama-drugs sirobha abantu. Sithatha imali zabantu. Sisithengisile i-drugs nathi. Yafika inkosi. Yafika inkosi. Ayompilo loyenzayo ethengisa ama-drugs. Ayompilo loyiphilayo. Lempilo yokubulala abantu ayompilo leyo. Ayompilo lokubulala abantu. Lempilo yobucabi ayompilo leyo. Njengoba ndikhuluma kule ndawo, wena usaplana ngoyobulala umuntu. Yeke le nto oyicingayo. Uphele ngokuthenga abantu kunomuntu ofuna ukumsusa endleleni. Ufuna ukubulala umuntu njengoba ndikhuluma. Yeke le nto yenzayo. Iyabona inkosi. Sibuyele ekhaya. Sinaso isikhathi. Bashumayelile abazalwane bathi le mpilo esiyiphilayo kulo mhlaba eyamanga le mpilo esiyiphilayo. Zonke izinto esicabanga ukuthi ziyasijabulisa angeke zasijabulisa. We need Jesus Christ. We need Jesus. And he is coming. Uyabuya. Whether you like it or not, he is coming. Amehlo azombona. Azombona abanye beseyothengisa ngomzimba. Abanye bazombona besaya esiphathini. Abanye bazombona bebhema. Abanye bazombona bekwi-drugs. Kodwa bazombona. Onke amehlo azombona. Ethi babembona uJesu. Angeke bambone ngendlela abamzwe ngayo. Angeke bakwazi ukumelana ngolaka lwakhe. Mamkele namhlanje isikhathi senaso. Mamkele namhlanje uyeke le mpilo yenzayo. Bendiphila le mpilo yokurobha abantu. Ndiyayazi le mpilo. Bendilala nabo bonke abantu endifuna ukulala nabo. Ayiyo impilo leyo. Khona into ebizelwayo kulo mhlaba. Ayiyo le nto yenzayo. Yeke le nto yenzayo.
Ngeke lento yenzayo namanje njengoba ngikhuluma ubhizi uzoyalala nomfazi womuntu namhlanje. Umfazi wakho endlini yakho yolala nomunye umuntu. Sizobhatala ngenye imini. Ngabe kulomhlaba usashintela umfazi wakho. Ngabe kulomhlaba usashintela indoda yakho. Shiya indoda yakho yolala nenye indoda. Bakhona bazile bazobeka isipika kule ndawo bafika banikhohlisa beniqaphela amanga. Asizange uzoniqaphela amanga kule ndawo. Sizoshumayela lento uThixo ufuna nizwe. Kusiza ngani bafika abantu banithengisela amanzi, banithengisela ioil, banithengisela salt, kodwa nihlukani nesono. Sisikhathi soba abantu babuyele eqinisweni manje. Balizwe iqiniso bengaphandle. Ngoba bayile esikaweni besithi bazosizakala basuka bafa emacaweni phakathi. Ngoba ukuphila kutholakala ecaweni. Ukuphila kukulowo esikhuluma ngaye namhlanje. Igama lakhe nguJesu Kristu. Nguye ongakuyekisa isono senzayo. Soze umfundisi wakho akuyekise isono. Uzokudlela imali yakho abuye ahambe ehotela elala nabazalwane. Qale kusiwe umuntu obeka ithemba lakhe emntwini. Abantu namhlanje babeka amathemba abo kuba profeti bamanga abanithengisela amanzi neoil. Abanithengisela isikipha bezothi uma ugqoka isikipha sikaprofeti uzawusizakala. Ngeke usizakala isikipha man. Imagine usizwe isikipha. uJesu ekhona usizwe isikipha sibhala umprofeti. uJesu ekhona uhambe ubaleke kumakhandlela ulayithe ikhandlela uthi lizakusiza. Ngeke lakusiza ikhandlela. Sizoletha uJesu ophilayo bazalwane kule ndawo. Hayi kwezinto ozithembile wena. Hayi kwentambo ozifakile kuwe esinqeni. Ugcwele intambo umzimba wonke kodwa ebusuku amadimoni akulimaza. Phansi komqamelo wakho kunamayeza khona kodwa usizakali. Lele silaphi leli xhwele kulo namhlanje. Unini udla imali yakho. uJesu ufuna ukuphila kuwe. Wozani kuJesu. Amen. Isikhathi sisekhona. Khona labantu bazamfuna khona bangamtholi. Khona la ngazotholakala khona. Sicela sondele. Yes. Khona la bazamfuna uJesu bangamtholi. Uthi ndifuneni ndisenokufumaneka. Njengoba udlula kule ndawo yo mistake ukuthi uzwe le message uThixo wazi ukuthi ngomso uzabe uphi. Wena ungacabanga we can plan but he decides. Omsaplan ukuthi kule veki zayo kusamele ngakhe indlu kanti uyafa wena kule veki zayo. Usaplan usagcwalisa imali ukuthi kumele wenze into ethile kanti awuzofika nokufika. Le mali yakho egcwele ebank izoshwa ngabantu abaphilayo. Funa uJesu nguye ophilayo okwazi ukuthi mawuhamba kulomhlaba uphile noma sisithi awusekho kodwa uphila ngale kwencwaba. Ayikho into ethi uze ebantwini bakowena, ayikho lonto. Uzoya kule ndawo osebenzela kuyo. Uma usebenza ngobhema uzawuvuka ubhema nalapho. Uzawubhema ungasafuni, uzayibhema ikuchisa lento. Funeni esenofumaneka uJesu. Umamkele, samamkela sibhema. Bensiya mina ecaweni ndiqhunyiwe. uJesu akafuni abantu perfect la. Ufuna abantu azobenza perfect. Amen. Soze uziyekela ibhiya wena. Udinga uJesu. Lelo dimoni lefuna ibhiya inguwe. Awudalelwanga uphuza ibhiya wena. Awudalelwanga ubhema wena. So ngakwazi uphila ngaphandle kwebhiya. Idimoni le inguwe.
ikhona lento uThixo ayibekile kuwe. Awuyibona imali yakho namhlanje uyapeya but uyigcina ngalesi sikhathi upeya ngaso ngoba le demon wasingena imali kutshela ngebhiya. Abantu ababhemayo lapha bathanda ubhema. Akumele sibajaje labafana ababhemayo la. Ikhona into ngaphakathi kubo ebenzisa ukuthi babheme. Akunamuntu ophuza utshwala normal. Uyaphuziswa idemon leyo. Tshela lo bhize ngokwayo izophuza idemon ayikwazi ukuziphuzela idinga umzimba wakho. Idinga ukusebenzisa umzimba wakho ayikwazi ukuphatha ibhiya ngoba idemon ayibonakali. Idemon ayikwazi ubulala idemon isebenzisa umuntu ukukhila omunye umuntu. Demon ayikwazi nophatha isibhamu ifuna umuntu ophatha isibhamu. Sazinikela ke kuJesu sinjalo singcolile simdaka singahloniphi abazali. Namhlanje nisindisiwe. Abantu zange basho ukuthi ngiyoze nisindiswe. Indlela bengiliphara ngakhona. Umzimba wami ubhitshile ngesabeka abantu bengesaba. Ngingena prison. Umzimba wami ugcwele tattoos. I was 26 in prison. Yini uJesu engenzima ukuthi asindise wena uma ekwazi usindisa mina. Yini enzima uJesu ukuthi akangamsindisi umfana wakho. Ndazinikela kuJesu ndimdaka ndinjalo namhlanje ndisindisiwe ngithathile namhlanje. Musa uJesu akafuni abantu baphakamile ufuna abantu abasesonweni. Kahle kahle uJesu uzofuna izidako kule ndawo. Uzofuna abantu ababulala abantu. Uzofuna abantu ababhemayo uJesu abatshintshe. Isunjalo uyaliva ilizwi ukuthi lithetha nawe izala ngaphambili. Yalizwi ilizwi liyahlaba awuzala ngaphambili. Simkhobele isandla sese. Hallelujah. Jesus. Baba, sawubona. Singayithatha normal lento thina ezulwini ayithathwa normal. Thathwa serious kakhulu ezulwini lento. And understand uthi ucela umoya wami umshaya isandla. Cela uJesu simqobele izandla uzamthola uJesu. Hallelujah. Akathengisi. Akathengisi. Uyakholwa yena uba uJesu angabusindisa. Jesu Kristu umsindise egameni lika Jesu. Kwenzekile. Amen. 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 Ngicabanga ukuthi akwenzekanga. Kwenzekile. Uhamba netracker manje. La hamba khona uJesu umbhekile. Noma abathakathi besithi uzawufa namhlanje ngeke afe. Amen. Uzamgcina uThixo beyilento uThixo ayiplanile ngayo. Ngegama lika Jesu. Jesu ufuna abantu abanjalo uze nebhiya yakho uzoyibeka la standards nawo. Cela usivalele nje inkonzo whatever esenhlizweni yakho uyibeke nje egameni lika Jesu. Amen. Igama lenkosi liyona ingaba
haleluya. Wena wethu ingcwele, uNkulunkulu wenu uyaphila. Silethe uJesu onamandla, indoda emphezu kwamadoda onke, yena ongcwele, uNkulunkulu kaIsrayeli, owayekhona umhlaba ungakabi bikho, izulu nomhlaba kwadalwa nguye, konke kufihlakele kuyena. Yena yedwa uyinqaba yaphakade, yena yedwa ulidwala elimileyo, yena yedwa ongahlulwa lutho, yena yedwa ongashintshi, yena yedwa ongaguquki, ungumdala wayinsuku, ungongcwele uIsrayeli, uNkulunkulu kaIsrayeli. Uyaphila uNkulunkulu esimkhonzayo, uyaphila uNkulunkulu oshintsha impilo yomuntu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, asimbonanga ofana naye, asimbonanga onjengaye, asimbonanga ongalinganiswa naye. Uthi ningamprofanisa nabani ukuba ngifane naye? Yena yedwa ungumqalisi, ungumphelelisi, yena yedwa umeyedwa usekela uzulu nomhlaba, ngokwakhe akalidingi usizo lomuntu. Namhlanje silethe yena uJesu, namhlanje siyabonga uNkulunkulu alenzile leli thuba. Akulona iphutha ukuthi namhlanje uzwile ngale indaba, namhlanje uNkulunkulu kwenzela umusa ukuthi ilanga lingakashoni uzwe iqiniso ngoba liyoshona. Uyobuwedwa, uyobuwedwa ngendlela ipersonal, ayidingi mngani, ayidingi mndeni, ayifuni ingane zakho, ayifuni imyeni wakho, ayifuni indoda yakho, kepha le ndaba ayifuna wena wedwa. uNkulunkulu namhlanje ukhulumisana nempilo yakho, uzwile uthole indlebe uyezwa. Sizoletha uJesu namhlanje, yena yedwa uthi ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho ngeke kubaba nge-accept through me. He is the only way, he is the truth. Maningi amaqiniso emhlabeni, kodwa iqiniso lodwa uJesu Kristu igama lakhe. Sizofakaza ngoJesu, uJesu insimbi ehlazinye, ubafahla losize ngayo namhlanje. Avula iminyango lapho kunganaminyango khona, asimusa ungena ngaye, akekho yovala. Silethe insimbi ehlazinye, indoda yephi lesize, akekho mulungu madida lokhu. Silethe inkosi emphilayo, maningi amakhosi emhlabeni, kepha le iyaphila lena, le yafa esiphambanweni, le yalenge esiphambanweni ngenxa yakho. Sizofakaza ngoJesu, uJesu uyiphihlayo impilo yomuntu. Ngingumama ngikhulisa ingane zodwa, ngangihambe ngilala, ngangihamba ngingena, ngivuke ekuseni amadodeni, ngihambe ngenkonzweni, ngingekubona oburongo, kepha wayishintsha impilo yami. Ngitshela ukuthi ngiyibambile lento, kanti angazi ukuthi ngigijimela esihogweni. Silethe uJesu oyiphila, oyishintshayo impilo yomuntu. Yena yedwa akafuni usizo lesimkhonzayo, akafuni lutho yomuntu, ufuna nje ukholwa kwakhe. Silethe uJesu, indoda yempi leyo, silethe indoda yempi lo, okunqabela izimo zonke, kwiziphi zonke, uyanqoba uJesu, wanqoba ithuna. Sikhonza uNkulunkulu ophilayo, abanye uNkulunkulu bafile, kepha silethe ophilayo namhlanje, ozoshintsha leso simo. Awudingi umuntu, awudingi isonto, awudingi lawo manzi, awudingi lezo yiphandla, udinga uJesu. Akayifuni inkukhu yakho, akayifuni imbuzi athi uyothenga ibhisiketi unganalutho. Silethe uJesu, uJesu ufuna nje inhliziyo, ubile emnyango uyangqongqoza kuleyo nhliziyo, uthi nje mvulele, uzongena ahlale nawe, adle nawe, abe nawe. Akamshiyi umuntu uJesu, akamshiyi umuntu uJesu, bangakushiya bonke, kodwa yena akakashiyi. Ungena nawe lapho kuthiwa kungenwa khona, uyafohla lo Jesu. Indoda yempi lena, uJehova igama lakhe,
uJehova Sabaoth. Hawu uNkulunkulu lona wasebenza ngo-6 days elangeni lesizwalenza mina nawe ukuthi sibuze phezu kwakho konke. Hayi namhlanje sesibuswa yikho konke kuyabusa. Ubusa umuntu buza ngabe yithi esibusayo phezu kwakho konke. Sizoshumayela ngoNkulunkulu, hayi uNkulunkulu wami. Sizoshumayela ngoNkulunkulu. uNkulunkulu lona uyaphila, uwazi ngegama, uwazi nolesikhanga lakho. Athi ngizosilekelela zize zibe mpunga lezoyilwele. Uyazazi iy'dingo zakho, awumdingi umuntu. Lapho ufuneka nje uphuma ngomlomo wakho, ukholwa ngenhliziyo, ube sengathekha over. Awumdingi umuntu. Usuqanjelwe amanga kwanele, bakukhohlisile kwanele, usuyihambile leyo nyanga kwanele, usuwathengile lawo masoko kwanele. Lezo yimbuzi nama-chicken tours itiye sokwanele, sokwanele. Ukhona uNkulunkulu wakho, ukhona owakwaziyo usele uhlule esibalethweni sikamama wakho. Silethe uJesu namhlanje. Uyaphila uJesu, ukhona uJesu, ukhona ongcwele, ukhona umnini amandla onke, amandla angawakhe. Umhlaba nezulu kungokwakhe, konke okungaphakathi kukho kungokwakhe. Yini engamhlula? Yisiphi leso simo othi wena uNkulunkulu angeke zashintsha akazi, akaqondi uNkulunkulu. Akunemicabango emihle ngawe, ucabanga okuhle kuphela ngawe. Baba siyabonga ntambama, siyabonga simakade, siyabonga uNkulunkulu, siyabonga wena olungileyo othembekile, uNkulunkulu ongashintshi, uNkulunkulu ongaguquki. Nguwe izolo, nguwe namhlanje, nguwe naphakade. Konke kuyodlula, kepha wena izwi lakho liyoma kuze kube naphakade. Wena wedwa olindayo uze liwenze umsebenzi walo othumele ulona. uNkulunkulu namhlanje ulithumile izwi lakho Nkosi yamazulu. Baba sikhulekela abantu bakho Jehova Nkosi yamazulu, ngoba bangabakho Jehova Nkosi yamakhosi. Wena wedwa wabadala Jehova wakhuluma kwabakhona, wabenza ngomfanekiso wakho Nkosi yamazulu. Asizanga ngokwethu ukuhlakanipha nokuqonda Nkosi yamazulu. Nguwena oyala iy'nyathelo zomuntu Jehova Nkosi yamazulu. Simisiwe namhlanje kungentando yakho uNkulunkulu ophilayo. Wena wedwa thatha iy'ndawo zakho, indawo yakho Jehova. Uyabazi abakuzwile Jehova Nkosi yamazulu, uyazazi iy'ndlebe ezikulalele Jehova Nkosi yamakhosi. Sibaletha kwena abantu bakho Jehova, sibafihla kwena uNkulunkulu onamandla, wena ongalali nongazeli. Nkosi wena uyamthanda umuntu asho uDavida, uyamlandela kuze kube segcineni uNkulunkulu ophilayo. Awufuni nesodwa isono ukuba siperishe Jehova, uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu oyingcwele. Baba siyabonga uNkulunkulu ophilayo, sibashiya kuwo abantu bakho Jehova. Wena wedwa who is omnipresent, oh God, who is so mighty and powerful, oh God. There is nothing too hard for our God. There is nothing that you cannot do Jehova. Ntambama Nkosi enamandla, basibekela abantu bakho Jehova. Baba sifafaza igazi likaJesu kule ndawo Jehova Nkosi yamakhosi. Baba sibashiya phansi kwey'mpiko zakho, isandla sakho Baba sibalondoloze uNkulunkulu ophilayo. Uwena ongcwele uNkulunkulu ka-Israyeli. You are so mighty and faithful, oh God. You are so holy and righteous, my God. You are a King of kings, the great I am, oh God. You are who you say you are, Almighty God, our Father in heaven Jehova. Siyabonga ngemphefumulo othi uNkulunkulu wayisindisa namhlanje egameni likaJesu Kristu nobindeni Jehova. Ethe uNkulunkulu yasindiswa namhlanje, imphefumulo Jehova ingeyakho uNkulunkulu oyingcwele. Baba sisazohlukana singabazalwane Nkosi enamandla, uNkulunkulu wena wedwa ngamunye ngamunye uyazazi iy'dingo zethu. Baba shiya bonke ukuthi uNkulunkulu sisebenzele izulu, oh Nkosi yamakhosi. Baba ngenelela kwizimo zonke Nkosi yamakhosi. Wena wedwa sifihle uNkulunkulu kule ndlela esizozihamba ngegama likaJesu
Christ of Nazareth. Father, we honor you, we appreciate you, we exalt your holy name, O God. Our Father who art in heaven, who sitteth on the throne, who watch over Israel, who never sleep and slumber, Jehovah Nkosi yamakhosi. Baba siyabonga kusihlwa, siyabonga mdala weyinsuku, siyabonga nkulunkulu. Kuwena ongcwele sithi bayede mdala weyinsuku, bayede simakade, bayede Jehova. Akekho njengawe, akekho fana nawe, akekho njengawe, akekho ungalinganiswa nawe. Uphakeme baba, indlela zakho siphakeme egameni likaJesu Kristu waseNazaretha manje kuze kube naphakade. Haleluya, amen. Jesu Kristu inkosi.